siyacela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, owababuhle ngaye nangegazi zakhe, sisindiswe thine. Wena wadela ukuthi indodana yakho zelwe yodwa, ayibe ngiyo ethwala ubunzima bokona kwethu thine, sibize ngegama elisha nelihle ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Siyabonga Nkosi, konke sicela sikholwa sethemba ukuthi uyawusenzela kona ngayo uKristu Jesu Nkosi yethu, ebonga manje nezobonga phakade. Amen. uphakamisa ukuthi akube kumina-ke nami ngizwe ukuthi umoya uthini. Uma ngikhululeka ngiqhubeke manje ngemvumo yenu-ke nihleli phansi nabasemuva, angithandi ukuthi kube khona ongangizwa. Ngiyozama ngayo yonke indlela ukuphakamisa izwi ifinyelele kilina nonke. Sanibonani-ke bazalwane ngegama likaJesu. Manibonge igama lenkosi. Uyazinikela umfowethu ukuthi azongikhanyisela maye ngiyamkhulula nami ukuthi cha, angithi nguye okhululile phela ukuthi sengingaqhubeka. Ngifiya akakhululeke njengoba nobaphethe nami uphethe la noma mohadeko sasifundela aphethe lobaphethe akhona ukuphakamisa izwi. Naku-ke namhlanje sisesikhathini-ke esinye siphakathi naphakathi. Siqeda ukulahla unyaka ka-2025 manje ngama-minutes athile-ke sesikunyaka ka-2026. Lokho kudalwe uNkulunkulu izimo ezinjalo. Ngakho-ke ngizocela-ke ukuthi uNkulunkulu akasisize ekulandeleni izwi lakhe. Kukhona abaye bakhulume bathi njengoba uphela lonyaka sesindlulisile unyaka omdala, bese bathi sesingenile abasho kuningi bathi nje sesingenile. Uma bathi bangenile basho ukuthi sesingenile onyakeni omusha. Inkulumo ekazi yezwakala leyo yinhle iyaqala. Uma bathi sesidlulile unyaka odlulile ngapho sesisunyakeni omusha, zwakala kahle kakhulu. Uzanginikeza i-indication naso simele udobhe lesagila la. Uma ngabe sekhonile. Amen. uNkulunkulu alengani. Inkosi zibusise. uNkulunkulu ayidalile. Wayidala ezinye zaba u-4, ezinye zaba u-12, ezinye zaba mhlambe ngendlela. Nampa sizokhuluma
ngeyinto uNkulunkulu ayidalile yaba kathathu ila 3. uNkulunkulu umedala umhlaba wawudala ukuthi kube khona impumalanga nentshonalanga nenyakatho neningizimu wababunye. uNkulunkulu wadala unyaka wonke ewuhlukanisa ngeenyanga. Niyefunda iBhayibheli lisile ukuthi uNkulunkulu leyo ngeyesis etshela uMose imithetho ayeyinikeza yona, athi ngenyanga ethile niyamenzela lokhu nalokhu, bese ngenyanga ethile nikezele lokhu njalo, ngenyanga ethile ekuqaleni kwayo nokuphetheni kwayo. Kusho ukuthi uNkulunkulu unyaka wayena uNkulunkulu wawuhlukanisa ngezinyanga. Angazi ukuthi zazi-12 noma ziwu-12 na January to December kunjalo, kodwa uNkulunkulu yena ubeyibiza ngey'nyanga ngenyanga ethile. Angidluleke lapho uNadali konfishini niye kulokhu esizokhuluma ngawo bese nami ngihlala phansi. Kukhona-ke uNkulunkulu akwenza okunye uma edala, yilokho kwenzeka esikubonako cishe namhlanje. uNkulunkulu wadala iy'khathi zaba yintathu. Kukhona isikhathi ophile kiso waphela unyaka, njengoba unyaka sewuphelile nje. Njengoba unyaka sewuphelile, nonyaka nonyaka odlulile nawe uphile esikhathini esedlulile. Kule nyaka odlulile nakweminye iminyaka eminingi eyandlula, kuya ngokuthi neminyaka emingaki wena ubala leminyaka yakho eyandlula iyakutshela ukuthi usube iminyaka emingaki. Isikhathi esidlulile leso. Bese kuba khona zikhathi. Esinye isikhathi yilesi sikhathi lesi esesikuso manje, isikhathi esesisibiza ngesiZulu ukuthi isikhathi samanje. Njengoba uphila nami ngiphila nje, siphila kulesi sikhathi samanje. Njengoba nako ngonyaka sizobona uqala omusha, isikhathi samanje. NgesiNgisi i-present tense, isikhathi samanje. Kanti lesi salonyaka odlulile neminye edlulile, lezo zikhathi ophilile kuzo i-past tense, isikhathi esidlulile. Bese lokugcina kuba khona isigaba sesithathu. Lesigaba sesithathu isikhathi esizayo, bathi ngesingisi i-future tense, isikhathi esizayo. Kunesikhathi esedlule, njengoba naso sisegadlula manje usuku. Kunesikhathi esedlule, kunesikhathi samanje, kunesikhathi esizayo. Zintathu, asikho esinye. Sikhuluma ngazo besihlala phansi. Okokuqala asiyeke ngesikhathi esedlule ngoba lokho okudlulile kudlulile. Ake sisibeke eceleni, sizawudinga ngaso. Mama Magdalene awubhekele lapha encwadini la sizawuqala sikhulume khona Mahebheru 3:16. Uma sisuka lapho sizoyeka okuningi siye encwadini yeSamuel chapter 14:18. Manje siMahebheru 3:16. Ngitshela akesiqale sibheke isikhathi samanje ngoba siphila nabantwana bethu, siyaphila nasemsebenzini sasebenza sesibhekile kunyaka emusha isikhathi lesi esiso. uNkulunkulu kunenkulumo
esizayo esikhathini nesikhathi. Kulesikhathi esedlule esidlulile uNkulunkulu uzoba nenkulumo. Bese kulesikhathi samanje ngoba silesikhathi samanje uNkulunkulu uzoba nenkulumo. Bese esikhathini esizayo nalapho uNkulunkulu uzoba nenkulumo. Kodwa uNkulunkulu isikhathi samanje ngoba siphila sinawo manje sizalo ngokweli enkonzweni nalesikhathi esizayo lezo ngamkhozi ziyasebenzisana ziyahambisana ngomzala nokhazi. Sifundeleke Mahakama 3:58 sikhuluma ngalesikhathi samanje esiphila samanje. Uma kuthiwa namuhla, uma libizwa izwi lakhe, ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu njengasekuthuleni. Ngokuvele likhuluma ngesikhathi sanamhlanje. Awuphile. Uma kuthiwa namuhla, uma libizwa izwi lakhe, ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu njengasekuthuleni. Tesala ngesikhathi samanje. uNkulunkulu isikhathi nesikhathi uyakhuluma. Lithi lelizwi namuhla, which is today, njengoba uphila nje. Namuhla uma kwenzeka uzwa izwi lenkosi lishinyalela kuwe noma likuxwayisa ngethile, ungayenzi ikhuni inhliziyo yakho uma ulizwa lelizwi. Kusiphi isikhathi le namuhla lithi namuhla. Present time. Bese kuba lezi ngenxa yokuhlonipha isikhathi manje ethi mfuneni uJehova esenokwenza njani esenokutholwa. Umfuneni uJehova izo noma isikhathi esizayo manje kulesikhathi kumlaliso isikhathi uNkulunkulu uyakhuluma ngaso akhulume nawe akutshele akuxwayise akubonise. Lithi lelizwi namuhla njengoba sikhuluma nge-present tense siye nge-past tense ngithe i-past tense lesikhathi sendlulile siyofina ngaso isizofina ngaso. Namuhla uma nilizwa izwi lenkosi ningazenzi ikhuni inhliziyo zenu. Kuningi uNkulunkulu ayixwayisa ngabantu esikhathini samanje lesi lapho abaphila ngaso khona. Njengoba sesikhonile elinye ivesi elithi mfuneni uJehova esenokutholwa ngoba once wamfuna uJehova ku-present tense kulesikhathi samanje wazamisa ukumfuna wangamtholi. Ayiseki ithatha yakho ayikho indaba yakho angeke amthole. Noma kuthiwa ngani kwethula kogogo bakhona bayakunisela akunamuntu ozomthola ozokusiza once wangamfuna uJehova kulesikhathi samanje present tense wamthola uNkulunkulu indaba yakho ayiseki. So kubalulekile umuntu esaphila ungalaleli injabulo zomhlaba kuphela. Ungabheki ukuthi ukudla kwethu kanjani kuphela emphinjeni. Ungabheki ukuthi imali ingena kanjani noma kwenzakalani. Cabanga lesikhathi samanje uNkulunkulu ufuna ukusiza wena ukwenze ukuthi ungafi uphile ube khona uzozwa izwi lakhe. Ulizwa ungayenzi inhliziyo yakho mvune esenokutholwa kulesikhathi samanje. Akabhekela mahhala kanti bapha ubaba wami ngasekho ngesicelo sesihlobo sami namavikabelile nabelana bezophelile nakumakhelwane wami nawe abanye sibalelile abanye sibahambi bemhlabeni makhelwane noma izihlobo zami kwemhlabeni. Hayi sengibona manje ukuthi kulesi sikolelana ngelanga namhlanje kulonyaka namuhla. Nithi mina kanti wena umhlalele ikapelo kuphilelana kukhangile. Kunokunelela ebhadala
Kungoba mhlambe uyalalela ezempilo kuhlakahle kudla okunempilo futhi uya-exercise uyajima bazwayiphila manje wekamalelose kunokuze abafeyile ukuphila nje kunesikhathi samanje wena uphila ufuna ukuthi ulalele uma ulizwa ungadala futhi ungayenzi inkulumo zokuba sebishilo futhi umfune esiselokuthola njengoba kuthelekile kwisambulo imfundo Revelation chapter 14 verse 18 isikhathi samanje siyahambisana nesikhathi esizayo akekho wazi ukuthi isikhathi esizayo ngeke kunjani kodwa uNkulunkulu uyandivikhethile sibe ngoba kunesikhathi esizayo esingasazi esizayo chapter 14 isambulo verse 18 Ngase ngizwa izwi livela ezulwini lithi loba ukuthi babusisiwe abafileyo abafele enkosini kusukela kulesi sikhathi yebo usho umoya ukuze baphumule ekhandlekeni kwabo ngokuba imisebenzi yabo iyabalandela. Isithatha isiponsa esikhathini esizayo lithi uthi uNkulunkulu uJona ekhishwa amehlo elahliwe esiphini sasePhatmos kuthandiwe izilwane inyembeni kwesifele khona ngenxa yokuthanda uJesu nangevangeli bebamlahlele ukuthi ayofa kodwa uNkulunkulu wayela ezokhuluma naye khona wabhaleka incwadi yeRevelation yesamba uthi loba utshela umuntu onganamehlo ngasabona loba ukuthi babusisiwe labo abafile bafele enkosini kanjani bathi basaphila esikhathini samanje ku-present tense balizwa balamukela bathola inhlanhla bathola ibhonasi bathola ipenshini yamanje babusisiwe abafile bafele enkosini ngoba imisebenzi yabo lebe bayenza sebekholwa sebalizwile izwi esikhathini samanje lesikhathi samanje ukubheka kwesona lesikhathi ulizwa walamukela wazenzela inhlanhla enkulu kakhulu lithi babusisiwe nabo ngoba imisebenzi yabo yokholwa kwabo nebayenza ihamba nabo le ngabamazi khona le ku-future tense into oyenza manje automatically yiyo oyoba yiyo le la ungazi khona nawe thina sogcina ngokuthi abathi lapha ikujelela ukuthi njeni bukani lethula lihlelele kahle abafuna ukuthatha iglasi banteke ngaphansi sesimile bamile abantu bayahlalele abanye babuke ihlelele omunye bamthathe bamfake phakathi ngena ukusela laphaya alumlungisi kwantela omunye alungisandla ambambe amkhiphe phuma bese-ke umfundisi ubile lapha ulile ihlelele liqede andiba aqhubeke futhi liyehla noma alihliswa na uma sihlelele seliqedile ihlelele konke kulungile seku-right hayi bathi umfundisi sekulele asho kwakuza umfundisi ulibhesi noma wenzele alele ayisuwe loyo wena uhambe kwesikhathi ngelanga mphefumulo uzubana nenyanga inhlabathi leyileke enhlabathini maloyikamaleyo wena sokuhambe lithi lo msebenzi yakho yokukholwa lesikhathi umfuna waze wamthola usaphila mfunele uNkulunkulu esesenokuthola lempilo eseseduze lesikhathi lesiphila khona emhlabeni wazenzela inhlanhla wena mphefumulo wakho uthethe izingilosi sewuseparadise uthi loba Johane bhala phansi ukuthi babusisiwe abafele enkosini ngokuba imisebenzi yabo iyobalandela iyalela abayakhona uma uya uhamba uyikholwa imisebenzi yakho kayifika khona le maswati lamanje
Loko yikho manje ngeke kwenze uyabalaza abantu bethi awuyenza ukuyela phambi umbatali belekile ngolweni mboni inkulu uma nankulu mshayeza impilo akuyona ibhayisikopho lento oyiyo manje isimo sakho sokuyakholwa noma ukholwa lento oyiyo manje mawufa la uyoba yilokho ngeke ngefayiniseki ngemikhathi kuwe yinto lithi imisebenzi yakho iyakulandela imisebenzi yakho incwadi yabakorinte sonke simelele ukulayaliswa phambi kwesihlalo sikaKristu ukuze yiloyo naloyo ayothola lokhu akwenza ku-present tense esikhathi aphila ngaso kuhle noma kubi nje ungahamba manje uyothola imisebenzi yakho uyithola njengoba uyosala ngeke uthola amasiku kanti manje uphethe ibhatata awuthi awuphethe ibhatata ucamuthi uyothola amasiku kanye noma ngeke ufundiswa phesheya azokubhwaba unawuphethe ibhatata uyothola ibhatata mawuphethe uNkulunkulu uyothola uNkulunkulu kanye naye phela sifundile chapter 14 verse 13 verse ungadesamulo imisebenzi yabo iyabalandela imisebenzi yabo iyabalandela noma ngisho noma i-future tense ihambisana ne-present tense uma ufuna ukuthi indaba zakho zibe right mhlazana uhamba uNkulunkulu amanye uba ne-stress nawe umanye uba ne-stress likutshelile ivesi lokuqala lithi namuhla uma ulizwa izinamhla khona ngabangalithoka ngefemeli yamukela uJesu uzilungisela wena awulungisele umuntu elivangeli awutholi sowufile awutholi uyakubizeze ukuthi ngicela ukuyophila ngo-1970 nelanga ngizalwa ake ngicela ukubuyela emuva akubuyele emuva i-past tense lezogcina ngayo Mana wiki panagos. Asile, soy asile. Entonces, en la ciudad, ¿sí? Sayes, están haciendo vida. Son nan talam nan longam nan. Naik ini pasti siap, nanti pasti siap. Jauh kau lagi, ya kau, nama kau unes jalan apa sahaja. Unjule untuk menyembuhkan tulang, wei amco kau lagi. Uji jule situeni, esijema. Jado, Rasaluka. Walaupun tidak kami ujuran, kuna zingro, pasti nama kuna zingro. Zingule, esizema, godwanja. Ungaba 2023, ungaba 19 bani, kodwa
unalo izolo lakho nezindaba nezinto bezikwenzakalela zayizolo kulezolo lakho zikhona uyazazi. Amen. uNkulunkulu ukhulumile nge-present tense, ukhulumile nge-future. Akesize uNkulunkulu uthini ngesimo ngesikhathi sakho salini sayizolo. Uyazingeka ngicela ukuthi before siyoza ukuthi uNkulunkulu uthini ngithi ngesikhathi sayizolo. I'm a program director, much like Zara Masakere. Make sure that you accept Jesus Christ as your personal Savior. Be there, really think about that. Jehovah will start healing at the time. Why you don't think about that? Automatically, you know how to start that. Automatically. Before Kurumula is why is this way? If you criticize or everything goes to the poor, that is a very dangerous period. It's unapata stress subuneni ya polo. But be careful. Yes, you know, every day, kuwe izolo. Be careful. Now, wanaka izolo yako usekie na uti ya kuna hivi. Sina neno. Iko mbele. Jeremiah chapter 31 verse 34. Abasai kufundisana kube yilowo nalowo. Abasai kufundisana kube yilowo nalowo umakhelwane wakhe, kube yilowo nalowo umfowabo, ngokuthi yazi uJehova ngokuba bonke bayakungazi kusukela kwabancane kuya kwabakhulu babo, usho uJehova, ngokuba ngiyakuthethelela ububi babo nesono sabo angisayisikhumbula. Nesono sabo angisayisikhumbula. Uthi usho uJehova ngokuba ngiyakuthethelela ububi
mina nomdeni ngamona kutsele uNkulunkulu uthi uNkulunkulu njengoba ngathi uShumayeli asuka e-office aye-breakfast ngayizalwa abhize nemantombazana ayizalwa lesikole bedawa kabili nawungazi sengasikela lithi lelizi uNkulunkulu uthi uma sekugezile esonweni sakhe mina uNkulunkulu ngeke ngisakhumbula isono sami angithi kudlulile songamukele umntwana wami mina nginguNkulunkulu angibamba amavundu bekakumbile ukuthi angeke ngibale iziphathelo zami ngifune ngayiphazamise ngifundele lapho ngokuba ngiyakuthethelela ububi bakho nesono sakho angisakusikhumbula. uthi uNkulunkulu uma uphendula uzakule uthi Nkosi nami ngingasoni ngizwile izwi lakho ngixolele ngithethelele Baba nike zomningi ngizwile uShumayeli njengoShumayela ngiyazisondeza ngizabuye ngixolele ngithethelele Baba abese bakuthandazele. uthi uNkulunkulu njengoba ngomunye kangaka isono sakho ngeke asakufalela kuwe ngeke asasikhumbula. uNkulunkulu into mayindlulile uNkulunkulu uyafulathela akasakhumbuli noma ngokubona kangakanani noma ngokuthuka nalethi uNkulunkulu akekho ayikho lento uNkulunkulu washa wacima wona ngamabomu wenzani kodwa wasivuka izono zakho uNkulunkulu uyakuxolela futhi lithi lelizwi uNkulunkulu akasakhumbuli izono zakho uyozixolela zonke akasakhumbuli. Past tense izono uNkulunkulu uyazifulathela manje ngiyabona usizona izo wathi waphela uJesu uNkulunkulu akasaqaleni amacala. Haleluya. Nesono sakho angisayi kusikhumbula funa amahebhe bese ngifuna ukugcina la kulezo isimo sikaNkulunkulu ngesono amahebhe 8:12 amahebhe 8:12 Hebrews chapter 8:12 ngokuba ngiyakuba nesihawu ngokungalungi kwabo labantu abakalungi kodwa uma benza imbalalela ezilana mina uNkulunkulu ngizobahawukela uzoba nesihawu ngokungalungi kwabo bese nezono zabo angisakusikhumbula. liyabuya awuqinile nezono zabo angisakusikhumbula. yeba uNkulunkulu angakuxolela ububi lobubi bokumlimaza ezobuhlungu wezizono uphile esonweni ungaphendwa uze izwi lakhe. uNkulunkulu ububi bakho akasakhumbuli uyalizono lapho lobubi uyalifulathela uNkulunkulu akasakhumbuli. Malonga uNkulunkulu angaphinde ezonweni akalokhu asoka wena ngiyabona mntwana wami uyabona mara wena ngiyakhumbula ukuthi ngokukhumbula okubi ena lekuthombela ngakho uNkulunkulu loyo mqonda wukho umuntu angamxolela izono zakhe uNkulunkulu uzibeke uyazikholwa akasasikhumbuli nesono sabo akasasikhumbuli uNkulunkulu ikhansa kaNkulunkulu leyo. Yiko uma ufunda incwadi esijwayele ngeke ngifunde incwadi yama-2 Corinthians chapter 5 verse 17 lithi manje uma umuntu uyeKristu uyisidalwa esisha okwakuqala kanjani kudlulile. Ngiyabona uNkulunkulu izolo akalinaki izolo elimbi lethu nelabo uNkulunkulu waseyophenduka uthatha izono lakho umbeka uma wakhe hayi ukuthi uyalibeka lithi akasakhumbuli kanti ngokubona kangaka siyomthola uNkulunkulu.
yibo kumhlabele kusenyamuza athuma ngikhumbula okwenziwa yinkosi hamsoze ngabuyele emuva uma ngikhumbula okwenziwa yinkosi hamsoze abone usithandwe esisha athoze ngawe umntwana wakho. When I remember what the Lord I'll never forget what the Lord has done for me. Jawabu Mungu anasakubu isomo. Somo tatizo loza kusikuleza loza anasakubu. Aspete mali Mungu giti chiyezo lele nawo yabona izolabo izinto ezivelezo yazazi zaziwe esizezithu ukunye wathi saphoywa abantu wawuthandana nabo esakhathandana ukuphoba ukuqoyila abanye esekhaya family okunye semsebenzini okunye kuphi yayibona mse okunye ngisho mhlawumbe wadibana nabanye abantu ngisho nasenkonzweni akukhuba nezinto eziningi unazo uyabona kuyashiyana nawe kumnandi uyezwa kuyakuvela kumnandi inkosi kodwa kwafika lento ekwenzeke
eyenzeka kuwe izolo uhlala phansi ubluze ngayo uyineze uzidle ngayo Todo mundo para usar, todo mundo ia poder uma. Next, o mundo dava poder uma, next, o cara não ia lá, não ia ver aquele. Lembra dessa mulher, essa pode o ia lá no bico, mas não acaba. Tudo a cultura lá, a cara é o mesmo. Umatukulu akafani ezweni sokushelile ukuthi no akasayikhulu lokhu lalela ukuthi uNkulunkulu ngakhuluma ngakho. Luke chapter 9. Luke chapter 9 verse 61 to 62. Luke chapter 9 verse 61 to 62. Nomunye wathi ngizakulandela Nkosi, kepha ngivumele ngiye kuqala kuyovalelisa abasekhaya. Kodwa uJesu wathi kuye, akakho othi esebeke isandla sakhe etsheni abuke emuva ofanele umbuso kaNkulunkulu. Isaiah 43. Basemakhaya abalimayo nalapha emakhaya abalimayo abayazi abasabophela mhlawumbe idonki noma kulele emapulazini ngalo ozokulima. Kunento ngiyalima isikhathi sokulima ikhuba idoswa izibongo zimbili zithathu zithathu zimbili zi-4 zi-6 ngihamba ngo-2 bese kunalento elimayo ikhuba igeja. Igeja lifuna ukuthi-ke manje ubheke kahle siyahamba lokho ubheke kahle ungezibhanka lesisekuyaphupha semthinga le sekusala ibhankanyana izandla zakho zombili zibambele geja uyalima lo muntu. Uthi uJesu akakho umuntu obeke izandla zakhe kulo igeja bese ubheke emuva ofanele umbuso kaNkulunkulu. Akakho umuntu akasakholwa abokucabangana nento ezimbi zayizolo ezamvelelayo ufanele izulu. Akakho umuntu njalo ozangena ekhayeni kuba lezinto zokubamba izandla lenyama. Isaiah 43 verse 18. 43 verse 18. Ningakhumbuli izinto zakuqala. Ningakhumbuli izinto zakuqala. uNkulunkulu sowutshela thina angeke simbonile yena ukuthi akasasikhumbula izono zethu futhi akasasikhumbula ngacabanga ngazo akasasibalela izono. Uthi kithi manje ningakhumbuli izinto zakuqala. Yini leyo kuwayisha kangaka? Yini ephethe kangaka eyavelela solo awukhona isuse emizweni? Ningakhumbuli izinto zakuqala bese baphetha. Ningazimbi ngezindaba zasendulo. Ningazimbi niphokucabanga ngezindaba zasendulo zizanilimaza. Ningakhumbuli izindaba zakuqala. Don't ever think about that. Mafunu kusiphatha stress athi amangisi. Uyazathina amangisi athi you may allow birds to fly over your head because they are flying, isn't it? You may allow them to fly, but not to sit on your head. Izinyoni ungazivumela ziyize layikhanda lapho ngoba vele zihamba ngokuthi. Kodwa ngeke uthole ukuqala ungazivumeli zihlale sokwapha. Zahlale sokwapha ezinye ziyakalapha ziyakalapha ngomlongolo ezinye kasuka la kugcwele isikotile esimhlophe konke. Mabekhabenkosi. Imfundo emini yezolo nezizazivela ziyafikela kodwa zisuse ngokwenzela imisebenzi ngokucabanga ngokunye ngokuzihlalele ikorasi ngokukhuluma
makhelwane nokwenza lokhu nalokhuya ungayilesi lento wayilesa kusho ukuthi uyayivumela ihlale phakathi kwakho bese uzinda ngayo izokulimaza uzoba isibala uzathuloyile kanakwane wena miyeke leso madokotela kusuloyile uziloyela ngokuhlala phezu kwazinto zayizolo uyazibona lezi zinto ziphethe ziyakulimaza lezinto kodwa lokhu phezu kwazo uthi uNkulunkulu mina ngisakhumbuli izolo zabo ngeke sazikhumbula uthi wayizala ningakhumbuli izinto zakuqala ningazingi ngezindaba zasendlini. Haleluya. Ngiyathi Philip 3 verse 13. Before we get up to the Matthew Philip 3 verse 13 or 14. Bazalwane, angisho ukuthi mina uqobo sengibambile. Right, which is called verse 9. Ngekuye engikwenzayo. Ukwenzani? Ngikholwa ungasemuva. Ngizeluleka ungaphambili. Kunye bazalwane engikwenzayo. Uthi wenzani? Ngikholwa ungasemuva. Nami umuntu ephila lapha izolo lami nalo kunezinto ezivelele kunezinto ezazisihlungu kodwa ekuphumelelisayo lezinto ezihlungu nezimbi ezakuvelela izolo kunokuthi lokumzinda ngazo ukuthi ngenzani ngikhohlwa izinto zayizolo ngazikhohlwa ngizidlulela kwezaphambili njengonkulunkulu athi angisanaki izolo zaba ngisazikhumbuli kanjalo nomyalo uzakile lithi-ke manje lelizwi lenkosi manje njengoba sisho la kunye engikwenzayo ngikhohlwa okudlulile kwayizolo ngibheke obaphambili malonga ngayenkosi suka nawufuna ukuphila kahle beyobona unkulunkulu suka lapho uhlelekani wakhe kumbi uhlele bawubili nawuthutanga nabogogo nabo bakhona lapha uhlele lapha ufanele ukuhlele emathuteni nesifnasi siyakutela sithola khona lapho uhlele khona lapha emathuteni sokucabanga lento awuthenge nje wena lento ucabanga ngayo kangaka eyakwenzakalela lelantoka namhloka lozakeleleyakale manje lokucabanga ngayo ukuthi wena uzizenza nani kuNkulunkulu suyatshela suka lapho thutha ungazingi indaba zasendulo zayizona indaba zisangibasi kulubula Moses Mama ngizoba ngibhayibheli so kule ncwadi ya Makoni yokuqala ongazinda ngazo ongazikhumbula angithi lezi zasendulo ezimbi ungacabangi ngazo suka lapho thutha lapho zizokulimaza lezi kodwa kukhona izinto iBhayibheli liyamekharisha lapho uyabona lezi ungacabanga lesi uNkulunkulu uyajabula ngicabanga uNkulunkulu osho yazi cabangani Amakroniki uqala chapter 16 verse 12 Khumbulani izimangaliso zakhe azenzileyo nezibonakaliso
Usilana nawe wabamba wabaphansi ngoba wabaphezulu ubaba nokunye ukumanza nyanzo. Wakumanga ngisho namhlanje mhlawumbe namhlanje nje izolo lo uphela unyaka la 2025 kunezinto uNkulunkulu empilweni yakho akumangaze ngakho awenzela zona ezinye ngokuthandaza wakwenzela ezinye ngokuzamthandaza ngokuthandaza kodwa wabona ukuthi la umsebenzi woNkulunkulu lithi zindani ungakhohlwa ngayo lokho zonke izimangaliso namandla izimanga uNkulunkulu akwenzela zona lezo ungazikhohlwa zinja ngazo ucabange ngazo lithelile nabantwana bakho bafundise ubatshele ukuthi lokhu nalokhu uNkulunkulu ayisini izinto ezinhle uJehova akwenzele zona lezo ungazikhohlwa lezo nawe uyakukhumbula uzobona ukusebenza njalo lokho mazimulo ngosiyabo kanti yakho kusonke isikhathi na uye yilo uNkulunkulu ayenzela lokho lithi lezi zinjalo izimangaliso uNkulunkulu akwenzela zona wena lezo ungazikhohlwa lezo zakwasokana ezibili hayi bekusuka lapho Nungazizimana zindaba ngoba zizokulimaza zizokubhalisa zingakubangela nestroke ngashayela nestroke bantwana bamangele njalo nabafikayo elimilanga awusimnandi babuze ama-thetha amaphela akhe ngabona phelile manje umlalele next uzigulisele elilaba ngingacabanga ngale yandaba yakajamala solo wayesibekile ngale yandaba yasipanyoli solo wayesibekile yakhe kanti uNkulunkulu uthe lapha bengemva kwakho suka ungazindile indaba zasendulo get out of that place banobigaba inkosi uvale iBhayibheli-ke uma sowufundele uFilipi 4 verse 8 sekuqabana ngenamba Filipi 4 verse 8 Elokugcina bazalwane bonke okuyiqiniso bonke okuhloniphekayo bonke okulungile bonke okumhlophe bonke okuthandekayo bonke okutusekayo okubabazekayo noma kukhona okuhle noma kukho okuhle noma kukhona okubongekayo noma kukhona into ebongekayo zidlala cabangani ngaloko kunokukabanga into elimazayo mani sengathi weshayisela konke okuhle okubabazekayo okuhle okutusekayo okukahle zidlala ngaloko cabanga ngaloko hayi imbi ithutha suka lapho ningakhumbuli izinto zakuqala manobigaba inkosi abafethu basezayoni bathi lapho uhlezi khona lapho ngabe zingahamba kakhulu ngaphambi uthola ithutshala nalosifaya lapho wake khona mayo wena sokusakhi wena uthi uputhe njani lole ngosihleli ihlezi ngosiyodla wena iyomvimbela lokuthi ungafiki lapha uthi ungafiki lapha uthi Haleluya emhlabeni ikhaya lami ibuye